inkunzu yakhona uxolo unomusa hawi inkunzu yakhona uxolo unomusa asingena Iyabonga bantwana baNkulunkulu, namhlanje siphezu kwalentaba iKenani. Ubaba lentaba le uyayazi baba, lentaba yaqala uyena ubaba uThingo, ingaqala uyena yaqala uBhombela. Wathi ubaba kulentaba le mhla iqala INkosi yakagcwensa nomfundisi Nzama nabagcotshwa balelizwe bezomtshengisa le ndawo. Wathi awazi ngakhululeka emphefumulweni wami, alisewubuye lihlupheke ibandla lamaNazaretha. Ikhululekile kulomfana obekade engangazi ukuthi ngubani. Umfana kaMlabe lo wayithatha ubaba nomi kanjani. Namhlanje lento sayenzelwa ubaba uThingo iyaqhakaza. Noma ungahlani phangana naye uhlani phuzulu usheme. Wayehlaniphile ke lo mfana kaMlabe kodwa azange ahlani phadlula usheme. Kodwa ubuxoki uqala kunina.
ukuze sixoshwe nje entabeni. Mina ngixoshwa ngake entabeni. Mhlambe yena axoshwa. Mina ngayibona intaba ukuthi ayisangifanele. Ngayibona inhlangano ayisangifanele mina. Mina Mduduzi Dishembe. Isifanele abanye hayi mina. Ngoba lapha kulela lizwe sasiyabona laphana kulo kwathi inhlu bewuhle. Uhambe isikhathi nase niba amaphiqiphiqi nina amanazatha nahlangana nabezizwe. Umkhulunywa ngayizolo bekhuphuka yodwa lapha. Nahlangana nabezizwe naye ukhuluma ukuthi nibonisane. Uyabona leli bandla likaShembe. Njengoba la Shembe uShembe akabonisani namuntu, uShembe uyazenzela. Nase niyobonisana ke nabantu basemhlabeni. Base benihlula ngoba basemhlabeni. Bagcina bengasafuni ukuthi thina abanikazi bentaba siye entabeni. Kangoba ngomunye unyaka wathi umhlangano mawusuka eHomisi nina nathi sebehlile labo abantu basekuphakamini phezulu kwentaba. Lingashisele okwala lihlilanga namhlanje. Lingashisele okwala limshisanga ubaba ilanga wemadoda. Ethoswa yini amaNazaretha. Ehleli kahle emzini oyise eHomisi. Eshawa umoya. Na Homisi saye khoneni lapha yana. Ngicela ke maNazaretha lawa amaqili ahambe nabo ubuqili bawo. Nami ngangebani kodwa ngashiswa ilanga ngajula ngamazi kate. Usuka abantu abayibiza ngezikhulu zesonto. Base bengena ke labantu entabeni. Hamba isikhathi. Washintsha ubaba wasekuba yimi. Ngase ngenhliziyo yokukholwa ngase ngivuma ukuthi ngizoba ukugcina. Savumelana ukuthi ngizoba ukugcina. Base sibuya ngoba ukuqala. Kanti manje ngokugcina ngifica yonke into imfihle lapha. Amakhandlela abomvu, amakhandlela amnyama, yonke imfuhlu le. Fica yonke inyaka bese uyaxaka ukuthi kanti amakholwa asaba njani. Waphinda ngaye isibili. Kulo wesithathu ngase ngithi mina hayi ngoba ubaba wayevele eseshila ukuthi olandela akase ukuhlupheka ngoba phela sengiphumule kulomfana lo. Wake wacimba ngithi. Kunemithetho yakhona ke nje sesifikile la. Eminingi engisayisho ngoba phela vele senayiphula. Kodwa obalekile ukuthi indoda manje ikama. Mase ehlala indoda nje isuka umama ikama. No mama bakhe ngefutha bakhe ikama abasuke. Nabadayisayo ke abadayiswa amagwinya la konke okunembiliso akudayiswa la. Mawukwazi ukwenza amagwinya angabi nembiliso ungaqhubeka nokwadayisa. Kodwa mayebilisiwe akudliwa okunembiliso lapha ezikwentaba. Angikhulumi ke ngengulube, ayifunakala nokufunakala la ingulube. Waphela uShambe mayezilana usuke ezopha abantu imali zokuthi bakwazi ukungenisa izingane ezikoleni.
nabo ke abantu abangenzi into engeyona benze lokho kwaziwayo lo engiwayala ngako ukuthi abadayise khona ngoba kuba buhlungu mase uode amakhanda engulube weza nawo la wenza ukuthi amakhanda engulube awasebenzile njengoba silabana asisile ukuzovuselela umuntu ovuselelayo phela umuntu okuthiwa inyanga ngiyona inyanga mina kusheme mina ngizothatha izibusiso ukuthi ngibusise nina nani ke niphathe kahle le ntaba maNazaretha idakwa nababhemayo akufuzwa la akubhenywa la alikho futhi joint la ngiyazi bakhona ke osomathuba ningawavuli ke ama-joint noma amathaveni igama elisha lokubiza i-joint kuthiwa amathaveni ningawavuli la ngoba mina ngifuna abantu bashawe umuntu iy'nsuku zakhe zokufa uzazi kodwa bazokuletha kumina sebethe ukutitinya kancane bawune-joint la niyashaya umuntu odayisa ngotshwala esontweni nojesu wafika bashaya khona ningekho yini ujesu eshaya abantu awubanga usasebenza umthandazo wasebenza inkalivasi ngibonge-ke bantwana baNkulunkulu umhlangano omuhle uNkulunkulu baleli bandla ubaba mkhulu khulilanga mkhulu inyanga yezulu baba uthi ngoba amakhosazana besimbathile basivikele kuzo zonke ingozi basithwala bazosibeka phezulu kwalentaba iKenani ngiyacela ke kubona banikazi baleli bandla ukuba noma sesiphindele ekhaya baphinde basithwale lento yeManazaretha ikhula usuku nosuku Dedele kade ungengaka ngalowa nyaka nomhlangano ubungengaka ngalowa nyaka namhlanje umhlangano ukhulile nomdedele onjengalona akwazi ukuthi kothi ifika bobe wiki hayi nabangizonda abamthanda bayibone le nto hayi kuyonto okuzondwa la khona umuntu wayethi wathina uNyazi udakwe yini manje uyabona le nto ukuthi ungamthinta uNyazi kuyonto okudlala dalo masicozi la mina kodwa nje sifikele phezu kwale ntaba senzeni ifindo zoyabombela singazenzeli okwethu ngoba asingamcunuli yabona ubombela mayakacunuka kule ntaba kuphephuka amadokodo futhi ubombela esinye isigebengu sendoda yabona mayesebephula amadokodo uqala shintsha izulu hlombe lemnyama ubone konakala uthi waliqinisa idokodo lakho liqine kancane bese yaliphenya idokodo kushaya ngenkuzi malanga yemvula ube manzi te ngijabule Manazaretha mangibona nenze okuhle
phezu kwalentaba ngoba phela elami igama liloshwa kakhulu phezulu kuthiwa hayi ubaphethe kahle abantu bethu. Mina ngibaphathele ngiphathele obhomela no baba nomkhulu bami baphathele lento. Angayoni ke eNazaretha ihlakazeke ngesikhathi sami. Kunokuthi ihlakazeke ngicela yande ngaphezulu kwalokho. Nkosi busisene kuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186. Sizocela umfundisi uMbenje wasenhlala kahle eMkhabathini asifana nesihlabelelo. Inkosi imbusise. Nkosi busipha amabangcwele.